Unkulunkulu uma ngizwa Nkosi yami uyaziphula wami kanye nezinyimbo zami. Uyalalela izwi lami lapho ngikhala, ungisindisa, ungisiza, ungidabula. uNkulunkulu wami ungesihe, ulungile, ulungile. Inhliziyo yakhe nene uyabasindisa, uyabasindisa. Ababuthakathaka uyabasiza, uyabasiza. Ukukhathazeka kuyanyamalala. Nhliziyo uzuzophumula ukubambile. Inkosi yami unikeza into ezinhle, ukususa ukufa nezinyembezi. Ngiyaqhubeka kodwa uqinisa izinyawo zami. Ngingayibuyisela kanjani Nkosi ngazo zonke izinto ezinhle, izinto ezinhle ezenzile kimi? Ngizodumbisa insindiso yakhe. Ngifungile ukuthi ngizonikela. Ukufa kwabantu bakhe